Hayi, ngibingelele namhlanje ngihamba neqhawe lami. Mzimande, Komati, qhawe lamaqhawe. ngiyajabula mfethu ukubala. Ngiyajabula ukubala. Ngiyajabula. Kufrande mfethu siyihlalele nje mfethu siyayixoxela. Kuphule kamnandi. Khala iy'nyoni lapha nalapha. Yeah. Mfowethu, kuyintokozo ukuthi ngibe nawe namhlanje. Yeah, yabo nami kade leli thuba namhlanje bengililangazelele. Mfethu. Ngithemela ivela ngathi hayi, ngilibamba ngezandla zami zombili ngisalidedele. Mfethu siyabonga Yeah, mfethu. yeah. Hhayi no, qhawe lami ziningi izinto esoyikhava namhlanje but ngi-excited kakhulu mfethu and siyambonga uNkulunkulu. Yeah, mfethu. Hey, ziningi izinto mfethu ngifuna nje sikhulume, ngifuna ukuye primary nawe mfethu. Yeah. Konje siphi isikole oshaya kuso? Phansi eMkhambathini. Mkhambathini. Bengifunda esikoleni kuthiwa iSensimangwe Primary School. Nsimangwe. Phela manje sekhona lezi zasethawini lezi namagama esilungu thina ngeSensimangwe. Nsimangwe. Uyazi iNsimangwe ukuze mekuthiwa mekudlala ibhola kuthiwa iNsimangwe ngizwe vele. bengifunda eNsimangwe phansi kwentaba lapha. Eh. Bengiye lapha impela. Wow. Ngize ngaqeda ke primary school ngawelela phesheya. I-high school bengakhona futhi. Ingakhona uyahamba nje uqala intaba uyoshona kuthiwa St Julius ungadidwa ke isilungu. Ucabanga ukuthi bengifunda eTown bekuthiwa St Julius yaqandwa nje bathi ubanda abantu labamasonto. Okay, ngiyayibona le. Khona St John no St Banibani. Yeah. Kahle yazi umsindo babefuna kube uzibuse. Okay. Babefuna iqaje ngokuqimba. Okay. Inkosi yethu kodwa wagcina kuphaseleli ke kuthiwa St Julius ngifunda khona ngaze ngaqeda ke Wow. umatric yeah. Nice. Yeah. Ngikhumbuza ilento lena. Ngikhulele eGroundville. Okay. So ngafunda eAldenville primary. Okay. Lapha eGroundville nje very close kwesika ubaba uChief Albert Luthuli. Igama elihle nje. Limnandi lo gama. U-Aldenville i-high school kwa-Groundville High School. So nami bengithi mangifika esikoleni la nabantu bebengithwala ngeqomo uthi le ndoda ayifunda ey'koleni ey'thile bezo-Aldenville no-Groundville. It's fun because mengihlangana negenge manje eMaritzburg sengifikile la sekuyashiwo kathi mina ngifunda eSt Charles. Yeah. Oh yeah, now athi mina ngifunda eMaritzburg College. Kuthiwa wena ngithi mina St Julius. Bese kuthiwa is that? Bese ngacathi no down there in mountains, you know. Yeah, no. Because manje nginathi ikole lezi namagama lesilungu kodwa so ziko Wartburg into enjalo. So kaze ngibona ukuthi yabona igama leli ayincobe ngabe igama lezulu ngoba bese bafuna ukukhuluma isigizi esikhulu uthole manje asihlangani no St Julius. Bebambeka Saint. Yeah, but no mfethu siyabonga. Athini ama-memories zakho nje mfethu ekakhulukazi nge-primary, you know. Yeah. Mhlampe nje what was the state living home ekuseni esikoleni? Bekunjani ekhaya and esikoleni? Iziphi izinto obuyibona mhlampe bezayivusa ama-questions just about life in general? I think yabona ukukhulela emakhaya awonlayo ukuthi ngibona manje ukuthi emakhaya yathi it's a nice place. Mosuya manje. Ngiyabona ukuthi engalahle ngathini ngangayiboni lento engiyibona manje kodwa bengikhuluma mina nginomama nobaba. Yeah. Khona emakhaya but ubaba ubesebenza ngapha eGoli. Umuntu obuya nje mhlambe once a month or mhlambe once in 6 months something like that. Yeah. Kodwa mekhona leyo nyango 2 impilo yaqhubeka kumnandi esikoleni even noma uhamba phela wela umfula esikoleni indlela but it's a norm because isona isikole esikhona leso. So bekuyinorm leyo and kuphileka ngezinye ingane up until ubaba disappear lethwe waqala wabona ukuthi kanti silana kunzima ukuhlala emakhaya. Sure. Yabo. And I don't think ukuhlala emakhaya kunzima. I think it's because kwase kwanyamalali ubaba ongizalayo. Yabo waqala wafila ukuthi hawu yazi ukuya esikoleni kunzima. Uhamba ungadlile liphela iviki awunacathulo zonke lezo zinto lezo. Kodwa ubungakunaki mowazi ubaba uyabuya mhlambe once a month abuye nezinto ezokulasta almost unyaka wonke. Futhi mefikile hayi wabona ukuthi ufikile futhi nomphakathi wabona ukuthi ufikile because he was that kind of ubaba mezofika mhlambe estopini ehliswe ibhasi afike noNcamnce bomphakathi. Mase kuba basekhaya so meme party kube neparty so wawubona kumnandi but ube kunyamalala waqala umuntu experience kahle kahle impilo is not easy, you know. So I'll say that ukuthi
Yeah. Kwaku right up until Mm. ubaba athathwe igoli kaNyamalale ke. Mm. Yeah. Umenyamalala ubaba wona neminyaka emingaki? Noma ngingasekhumbula iminyaka but ngangise primary school ngangeza ugrade kambe standard 2. Grade 4. Yeah, ngangeza standard 2. Yeah. La ahamba impela ngoba wathi umuntu ohamba ebuye kodwa ngithe mase standard 2 then wahamba nomphela. Wahamba nomphela and ayaspendanga sambona. Kuze kube manje. Ya kuze kumanje sengaza manje izinto ngaphuma nawo khumbula ekhaya. Hayi imizamo yonke yami ebengiyizama ngoba ngithe sengizoshada ngo2014 ngawuthola umkhondo. Futhi kunensizwa edayisa edrive amakhumbi ngasekhaya edrive amakhumbi eThekwini. So yathi ihamba ngequantum nje yathi hawo lo muntu ohamba eThekwini lana futhi nimgaqo uthizeni eThekwini athi ngiyamazi umuntu azikade ayifuna ngasekhaya. Wow. So kanti kuhlela umuntu la eceleni oyipassenger was from Malawi. Uloka hayi mina ngiyamazi lo muntu ukuthi uhlala lapha. Udumile lo muntu lana. Yabo and futhi because baba kubegijima neComrade Marathon. Oh wow. Baba uno black belt abaningi. So lo muntu njengalo so bamchaza ukuthi hayi ule eThekwini thina sazi usegoli lonke leminyaka sabuse ngale eThekwini. Ngapha ile ndawo kodabeka. Okay, ngiyakubona. Kodabeka so bathi nje ukumbona egejime lapho. So wathi ngizonithatha mina. Nginise khona ngiyamazi. Hayi angifonele lo muntu ngila eMaritzburg hey wenza imandi. Ngibona umuntu ubaba wakho la. Ipassenger yami la yathi ayamazi lapha ngicela sihlangane sombona. Ngajabula nami. Ngifike ngixoxa ithi hayi isimo sinje. Organize sesizohamba futhi ekupheni kwenyanga. That year ila kwaqala khona lento lezixuku zezonophobia. Okay. Then uGuy lona the same month wanyamalala lwaseMalawi. Yo. So sangabe sakwazi ukuthi siye ngoba uyena oyazi and kwase ukuthi nalo Guy lo ngoba webhizi engifunela. Lo Guy kuyena oDavi Khumba accident enzima. Enzima of which it took him isikhathi eside ukuthi alulame. Sikhona kade ngiye ngasemakhaya bangitshela hayi usalulama ukhona so sengizomvakashela futhi ngiyoza but akusafani ngoba ngangifuna kakhulu ngoba ngangifisa bengxenye at least ukuthi abe khona emshadweni wami so yeah. Yo, it's a tough one, but yo, no, thanks for sharing, yazi usalapho mfethu khona lento engifisa mhlawumbe ukuthi uku-unpack the way you feel ngakhona because inokudida abantu abaningi lento uyakhula sithina sabantu besilisa abantu besifazana akufani ukuthi mase kufanele simthole ubaba we do whatever and kwabanye abantu it raises questions ukuthi why umuntu ungatha ngoba wahamba out of your life and I've had incidents, especially there was a friend of mine but wayesekhulile seko-40 ebheke ku-50 wazalekwa through rape. Sure. So and there was a time la esefuna khona ubaba wakhe but uma wakhe kuyi-challenge ukuthi adisclose ukuthi ubaba yabona nto leyo. Sure. So I think it's quite something but and I remember nami khona isihlobo sami esashiwa ubaba naso sisasincane kakhulu mhlawumbe nabo 2 years 3 years kodwa uthe umeseze ukuthi ubaba usegoli he did whatever he could ukuthi ayombheka igoli so ezinye zezinto lezi kakhulukazi masekuyiwa kwezinto zo-fatherhood whether it has to do with the identity as us guys wanting somebody onjengobaba. What are your thoughts on that ukuthi ngisho ngathi obaba baflobhile banama-mistakes athile but there is that longing. The reason why ngifuna ushare lo nto there is someone right now mhlambe ongekho close kwe-family yakhe ebengafisa mhlambe kube khona into ayitholayo ukuthi uma ubaba nokusondela enganeni kubaluleke kanjani Yeah, no, it's true. Abo mina mfethu ngangi-angry kakhulu. Angifuna uqamba amanga ngangi-angry towards ubaba. Ngi-angry towards uma. Ngoba ngesikhathi ubaba ehamba uma ngahlalanga. Oh sure. Uma weze eMaritzburg ezofuna amatoho.
befuna amatoho eMaritzburg wanyamalala wanyamalala nje kushuthi usethole yebo kushuthi usethole amatoho ngale Maritzburg wanyamalala, of which is another story. Samthola esehlala ne-stepfather esewumuntu osiphuzela utshwala kade engabuthinti nje nhlobo, engakaze nje abuthinti ulengamazi. sure So ngi-angry towards ukuthi uhambeleni washiya. Then mase ngi-angry to myself ukuthi shuthi mina nobhuti wami ngilamazi si-mistake because we didn't choose sifike emhlabeni. sure So ngakinakho lokho kodwa kuthe benginakho ukuthi ngiyafisa ukumbona, ngiyafisa ukuthi abuye ngoba la hamba khona egibela ibhasi every time. Bese ngikutshele mina Gumede ukuthi ngisengakhula bekuthi mekuma ibhasi le phezulu esitobhini lapha kaMgwengwe kuma ibhasi ngime ngibheke hoping ukuthi uzoqhamuka. Ngisengamdala, ngisengafunda umatric mekuma ibhasi esitobhini ngime ngicheke ngihlamba uzokwehlika mekumgqibelo mekulosihlanu mekuSunday mekuphela inyanga mekwazi uChristmas. So kwahamba ngabona ukuthi man ngathi umuntu akabuyi. And I think mhlawumbe nangokukhula ngoba ngeke ngisho before futhi ngamukele uNkulunkulu, before ngazi uNkulunkulu angithole ngaba nakho enhlizweni nami ukuthi yazi ngiyamfuna ukumthola lo muntu. And nganokuthi angazi kwenzekeni between yena noma ngoba babezoshada yonke into sekwenziwa umshado wesiZulu. Uma bashada lokhu abokwenziwa yonke into alobolo enze zonke izinto sekufanele kwenziwe lo mhlobo. Seyithengwe zonke izinto that wena anyamalala khona. So ngathi mina angazi kwenzekani between noma akekho umakazi asitshela namanje asitshela masinambudlela. So but angifuni ukumblame. You know, angifuni ukumblame mhlawumbe ngithi yabo ngoba ngiyamazi ukuthi I think one of the things angenze ngafuna ukumfuna mina ubaba is because ngiyamazi ukuthi mekhona ayiwobo uthi ubaba ukhona. And ngiyamazi ukuthi wesithanda futhi akasiphikanga. So nganalokho enhlizweni nami ukuthi no man ngiyafisa ukuthi ngimthole and kodwa kukhona lokho ukuthi but why, you know. Ngazama konke engakuzama and engakusho ukuthi ukuhamba kwakhe mina kwangifundisa lento ekuthiwa what not to do. Kwangifundisa lo into leyo because bengithi what not to do ukuthi lokho akwenzile yena ngingakwenzi but ngizomfuna. And because kumina kubalekile njengomuntu wesilisa ukuthi ngimthole ubaba. And do you know even not now kuye kungifike lidazi nginengane manje and I understand but ngiyazi mazaqhamuka yazi ngajabula. You know, but I know ukuthi ubhuti wami omncane is still angry because yena akamazi. Wamshiya emncane kakhulu and akamazi akanako ubudlelwane naye. Angamkhoma ngokuthi siyafana sonke ekhaya. That's all. Yabo. So is angry mina ngiright futhi uNkulunkulu wangisiza ke yabo lokho kwenzeka futhi I can't pinpoint ukuthi kakwenza kanjani. Awusenje ukuthi ngakwamukela ukuthi mhlambe something happened between these two. You know, so yes, it's very interesting. Ngikhumbula ngangisokhozini I was covering i-topic ye-fatherlessness, you know. Ngino-Tshata, so makata tethu uTshata mfethu wavundulula enye into mfethu, siyakhuluma lapha siyashesha on air, you know. Ngikhuluma ngalesi story salomjito waseKenya bengikutshena ngayo lo waze waba no-40 ezama ukuthola ubaba wakhe yabo. So ngibeka leso story mfethu on air ngiyas-unpack about ama-challenges ukuthi ngisho ngathi une-understanding ukuthi wazaleka through i-rape, but you still have a longing to know your father, you know. Ebese ethi uTshata mfethu ashaya into eyangithinta ngempela, athi uTshata okungenzeka futhi ukuthi lo mama njengoba engafuni ukumreveala lona ingoba naye uzama ukuyiprotecta yena nobuhlungu bakhe, yabo lento le. So that's true. You know, the thing left me thinking ukuthi yazi
kwesinye isikhathi kunzima ukui-unpack into uyizungeze, you know. Yeah, that's true. Uma ngibuka i-situation angisho, of course we are not psychologists, we are just talking, yeah. Uma ngibuka isimo sikamama uma usichaza ukuthi ukuhamba ubaba, the next thing useyaphuza, you know. Awukazi umbone ephuza, but you know, it's quite interesting uma ubuka i-timing yaleyo nto. Of course we are not diagnosing, you know, and njengobusha akekho wazi ukuthi kwenzakalani, but uma ubuka i-timing ukuthi while you guys are battling ukuthi ubaba akekho nomama naye khona izinto, you know, whatever happened, you know, whether ama-mistakes akho umuntu as a person aseyisola ngawo, but wonke umuntu lana there is i-pain aphula kuyo, you know. And then uzobeka enye into ebalulekile futhi, i-anger ezokwenzeka, cause manje your younger brother might feel as if you feel betrayed manje, you know, when you are angry and you feel like omunye umuntu akekho angry, now it's like your anger is not justified. No, it's true. It's true. Because now we're feeling like before ngabe si-angry ngendlela efanayo. No, sometimes kulo ngazi ukuthi mina mhlambe I had privilege, you know, but ngiyam-understand because kuningi okwamlimaza yena, because even nasesikoleni kwamphazamisa kakhulu. Kuneminyaka angayifundanga because sasingangakwazi uku-afforda mina, ahlala ekhaya. Mina ngangikwazi ukuqhuba eklasini, mase kumaka abantu abangakhokhiyo zonke lezo. He got sick, nje academic waf-affecteka, wangawuqeda umatric no-grade 11. So okuningi ngangiphusha mina because kwakunzima kakhulu, you know. So ngihlezi ngitshela abantu ngithi mina ukuhamba kwababa kwangiforsa to be a parent, and kwangirobha ukuthi ngibe ingane. Kwangiforsa to be a parent, kwangirobha ukuthi ngibe ingane. Angikwazanga ukuba ingane because I was looking after this young man. And uyakhala ulambile, I need to make sure ukuthi ngenza i-roster ukuthi sihambe siyocela apha namhlanje. So lezo zinto lezo senuthula abekho. Yeah, so nginama siblings, so but kubaba noma mina nomfowethu. Kuma siba u4, khona abadala kunabo, but kwa-affecta thina nokuthi into ebuhlungu ke, I think usisi wami ngimlamayo, indlela esizwana ngayo naye manje kakhulu, siyazwana kakhulu naye. Ungithatha nje ngobhuti wakhe nawe njengobaba wakhe yonke into, because ubaba waba-raise lapha laba siblings zami, indoda eqotho waba-raise, and yes, and yeah, so uma wafika nabo and then waba-raise, and abantu abaningi bebazi ukuthi ingane zikababa. Nami ngikhule I only found out now, even my mom akaza ngitshela ukuthi abazona ingane. Sure. Ngatshela udadewethu ukuthi hayibo mina kanje ngaze ngamsiza naye sihambe siyobheka ubaba wakhe zonke lezo zinto lezo. So I think usisi wami unalokho ukuthi ubaba akazange alitholi ukuthi areze ingane zakhe, but wareze abona. That's why mina nazizona kakhulu, akakaze angitshele, but ngiye ngibone mesikhuluma ngibona ukuthi yazi ngoba sengikhule ngibona ukuthi I think nakhona lokuthi hawu yazi ubaba wakhipha yonke effort, wangifundisa wenza yonke into, mase kumele areze lezi ingane zakhe omani wanyamalala, into ngisho. But yeah, but mfethu, sure, sorry. No, ukuhamba kwababa mfethu, I don't know, angikwazi ukuhamba kwamama, but ukuhamba kwababa especially engashonanga, it's a big thing. Mina ngiye ngithi ngiyamncamela umuntu oshonile because ubengenayo i-choice. Sure. I've heard that because I mean I might have shared this ukuthi nami ubaba washona ngina-3 ngimncane kakhulu, so I've heard that from abantu abaningi ukuthi ongathi kuba nalonto ukuthi kuyaphola kuwena uma ukuthi you know ukuthi kunokuthi wazi ukuthi ukhona someone, because I'm sure ukuthi uGumede wengeke if wanikeza ama-option kuthiwa uyafuna ukuhamba ushiye le ngane na-3, because no angeke ngikwazi ukushiya kunalowo mani wahamba wayishiya ika-standard 2 nale ncane esaphathwa. Ngisho, so that's the thing. Nzimande mfethu, yazi khona enye iphathi oyithintayo la kulezi ngxoxo nje basikhuluma. Khona abantu engeke ngadila nabo mfethu kuzo lezi zinto engizenzayo. I remember mfethu ngikhuluma nomunye mfethu owayelinyazwa. In fact, I've heard this with a couple of people. Balinyazwa ukuthi abazali kwaba khona i-divorce and bayiblame bona ukuthi ungathi le divorce yenzeke
mabebheka izathu abayitholi, so bagcina sebeyikhomba bona ukuthi mhlawumbe abazali badivorsa through thina. Yeah. Uthola ukuthi it has nothing to do with them, Yeah. Uthola ukuthi it has nothing to do with them, but somehow Yeah. it's like umuntu umeshonile, you try to look for each and every reason, Yes. and uma ungayitholi you end up blaming yourself, Yeah. you know. No, ngikuzwa kahle. You know. Kuyenzeka njengoba ngisho nami ukuthi yabo nje kumina. Kwakhona ukuthi mhlambe the reason behambile, we are the reason. You know, especially mobona ingane zigijima, hawu baba, zigijima zothatha uplastic enza kwamakhelwane. Ubothi hawu. Kusuke ngathi banichomela but it's just indlela yokuphila. Iyona indlela. Yabuza ubuza ukuthi hawu, you know. So mase yawathi ukushuthi inkinga lana ithini. So namba bekho babili kahle kahle, we need to get away from these things. So because ukhumbule bethu isitha naso siyafika. Senza sure ukuthi sifuna ukuthi nathi self esteem, identity yethu yonke into la singayitholi. Singakho ugcina usiflash. Yabona nje ukuthi oniko abazana going through divorce, and it's not a nice thing because uyazibuza ngengane nawe ukuthi how basasicabangela thina, because when I understand ukuthi kwenzekalani kubona awukho kuleyo nto, wena ubona ukuthi hawu labantu basilethile lana bekumnandi, all of a sudden now sebahlukana bacanga ukuthi sebenze njani, and kuyaliwa konke yonke into, and same noma bakho yahambile uyabuza hawu labantu lo muntu kanjani, kwakumnandi behlangene, or you know, but now so ezinye zezinto ezi-mystery, and of which njengoba ngisho ukuthi one of the things engisiza ngikwazi ukuthi ngimxolele ubaba ukuthi yazi ngalibamba igqubu mhlambe akayona iproblem. Ngalibamba igqubu mhlambe lo muntu engisale nawo ukhulile Nzimande, mhlambe umuntu engisale nawo yena oyinkinga. Yezwa ngisho but nakhona futhi angikwazi ukubambela lo engihlale nawo because so like ukuze ngibe okay, kwangithatha isikhathi mfethu, yabo kwangithatha isikhathi ukuthi ngikamukele lento, and I think ekuhambeni kwesikhathi singazana noNkulunkulu wenza impilo yami yangcono kakhulu kuyena-ke, yena wangenza ukuthi kube ngcono. Yeah, sure. Yazi Nzimande mfethu, before let me say this in relation to what you've just highlighted. Yeah. Ngiyayithanda indlela ukhuluma ngayo ukuthi asikhombe umuntu ngamunye lana siyayikhulumela. But it is something mfethu ngiqale ukuyibona kakhulu, yangihleze ngiyibuka ngikhula ngingakhomenti kuyona, but I think it was last year when I started interacting with amadoda kakhulu. And lento engizoyisho mfethu izodinga abantu bangisize bangilalele ngecontext ukuthi ngithini. Futhi bangayikhathi bese beyifaka ku TikTok bayithathe ngendlela wrong. Nzimande mfethu lento engizoyisho manje is-sensitive ngalendlela, and ngidinga igrace kumuntu ozolalela ukuthi ayifake kwi-context. Khona abantu esengirabhe nabo ama-shoulders ngakhuluma nabo abakhule bezonda ubaba ngoba bazi ukuthi ubaba khona into ethile. Bathe uma sebekhula beba ne-maturity encane base beyaqonda ukuthi ongathi khona izinto abagagamela kuzo, bachuza amasayidi kungafanele, ubaba wapendwa ngopendo ongemuhle. Later on in life sekuyaqamba kuyavela ukuthi ikakhulukazi kulabo abaye bathi bathatha iy'ngane bayiphoqe ukuthi sekufanele manje zikhethe amasayidi. Kuyafika isikhathi la ngane iba matured khona ikwazi ukubona ukuthi yazi ukuthini. Kungenzeka ukuthi wahanjiswa isizathu esithile, not ukuthi we-condone ukuhamba kwabantu, but ngizama ukusho ukuthi ikakhulukazi uma ingane ukhulu, uma uzokhetha amasayidi, uma ube nenhlahla i-maturity aligna nayo, kuyafika la ubona khona ukuthi yazi ukuthini. Mhlasimpo kwami kwawukuthi ngibe neutral. Ngoba lo sebizwe ngenja ngoba ehambile, uma usuthola izathu ezamhambisa ngempela, as much as ungavumelani nokuhamba kwakhe, but uma usuthola izathu uyakwazi ukubona ukuthi hayi, you know. Ukhona nje ngikhuluma naye ensukwini, I'm not gonna go into details, not ensukwini, couple of months back, ubaba wakhe naye wahamba ohlala kwenye indawo. You know, ukhule nje mfethu ngimazi ukuthi ube umfana kama, you know. But one revelation ukuthi there's something ebenzeka la, you know. Not to choose a side, but that revelation ukuthi ziyenzeka izinto. Ukwazi ukubona, I think okunye ubona ngendlela uthola ukuthi ake sithi singasho ukuthi ububulili lo sale naye. Yeah, that's a good one. Ubone lo sale naye wena indlela
aphila ngayo nabanye abantu Yeah. bekuvela ukuthi hayi cishe ube lona naye khona ubengekakwazi but ngeke ukwazi ukubona makusanzima ukubona musu Yeah. kube isambule engeke ngisichaze yabo because okunye ngakubona lethiwa ngathi yazini no man labantu khona into eyenzeka la Yeah. and Beyond the understanding end. so leya kithi ngithi mengiyihlala esiphakathi ngiyichazele ngibona ukuthi usedinga yakhe revelation Yeah. ukuthi ambuleleke ngoba okumsha kakhulu ukuthi izinto angakwazi ukuzi-achieve mase ukuba ubaboye khona angaba nokuthi Yeah. yabo bese ngamtshela ukuthi same ngizithole zonke lezi zinto bengekho so it's a choice nakuwena yabo but kuyena kunalokho yabo so Sure. No, mfethu, thank you so much for that. Sesodlula kwenye segment encane. Khona iphathi uyithintile la ngifisa ukuthi mfethu ukubuyela kuyona. Ngikhumbula cause nami ngikhulu ubaba engekho but ubekhona ubhuti omdala, ubhuti Jabulane. He played a major role. Yazi mfethu, it's quite something ukuthi I would be tense when the guy esemsebenzini, you know. Feeling like I'm taking responsibility of family ngokuba indoda lapho ngumncane ngumagcini but every afternoon or evening uma ngimuzwa mfethu eshaya inyawo emnyango lapha nethintethi inyawo ezongena qale manje kube nalonto ukuthi the man is finally back, you know. Now you feel like, you know. So as a vet, I'm thinking about that ukuthi when you have a man like that as a young boy growing up, you have this voice ehlezi khuluma egcekeni uzizwe ucovered and then all of a sudden that voice is no longer there, you know. Ngicabanga nje manje umfana omncane ukhuluma ngokuthi ubaba wakho ubuhlezi ubheke estobhini khona omunye ozocabanga ukuthi mina khona indlela ubaba bayinokha ngayo so every time kukhona umuntu onokhayo manje esangweni yabo every time kukhona umuntu onokhayo esangweni iyavuka lonto ukuthi kungenzeka yini kube ubaba ngenzeka, you know. So that pain mfethu you're forever waiting, you know. Mhlasimpe umuntu omlindile mhlambe kwabanye usashona, you know. But you're forever waiting, you know. Mhlambe just to describe that for someone right now who's listening to us but they are running away from their family. Just to paint ama dynamics of the pain that the magnitude of the pain abantu could be causing their own families, you know. Just the torment. Yokuthi every time mhlambe uzwe imoto eduma ngendlela ethile it reminds you of wabakho, you know. You know, kade ngifunda kwenye indawo ukuthi bathi angazi ukuthi lo limi lo sibolekayo ngale kamakhelwane bathi pain repeats itself. Basho njalo. But unless somebody interrupts it. That's a big one. So somebody says that and you find ukuthi kunabantu right now baseyinkalweni nje isada mhlawumbe washiya ingane yakhe or washiya mhlawumbe bekuwena wedwa ekhaya ngoba sometimes it's not ukuthi kuze kube ufather who lives or ushiya ingane zakhe uthola ukuthi uhambile njengami nje uthola ukuthi ngiyazi mina ukuthi ubaba mhlawumbe ushiya ingane umina omdala and kuthenjwe mina mase kwamina ngidecide ukuhamba ayenza ngisho because into ekhona lekhaya yenze kobaba and kuloyo nje oqala ukuthi we need to make a stand ukuthi the pain le kube thina si-interruptayo ingaqhubeki just because yenzekile yabo it's not ukuthi now it's a norm bazo-understanda vele ubaba wahamba but remember the pain. So for example mina apparently mesengithola kahle the 3 generation was not present to their sons. You understand? Shuthi kahle ubaba wami lo muntu ayithi kuyena baba okumkhulu wami nalo muntu lo oyomkhulu kababa ubaba umkhulu wami nomkhulu kababa those 3 men they never been there for their sons. So you see now this pain engikhuluma ngayo ukuthi repeated itself but now I had a choice ukuthi ngithi hayi yasekhaya ngoba khona baze basho hayi yasekhaya mfethu amahlala khona so but you need to interrupt the pain. So
don't allow that. Yeah. Because you know what you've been through. But also, now ungakwazi experience. It's not iyalimaza. There's so much, and I know what I've achieved a lot because of uNkulunkulu, but there's so much I've lost. And no one can replace that except uNkulunkulu kuphela. And it's not nice ukuthi uvuke ekseni you know ukuthi kufanele esikoleni because into okumele yenziwe awunayo insipho, awunawo ukudla, awuwashile, and awunalo umfana manje sekuqala nomzimba ureacta ngenye indlela mhlawumbe sifana ube nezinto ezithile zokugcoba and what not. And akusafani manje ey'koleni sekukhona uthisha abenze psychology is a must. So lapho you sit, no one understand what you're going through. So all those things, it creates a generation broken. It creates a society broken, and we can't keep doing that. And I know ukuthi abantu la bekhona bakhona for ama-reasons ahlukene. But into ebengayisho mina ukuthi njengobaba le khona for sure mhlawumbe uzoyibona kwale lokhuzana ukuthi actually there's a generation esiyakhayo ngalento, and we need to break it. We need to stop it. It's not a norm. Asingayithatha as a norm. It's not nice. And I'm standing here umusa nje kaNkulunkulu. Abanye they don't even make it here. Abanye they drink, abanye they hang themselves, abanye they get mad. Not because they've taken anything, because of umqondo ukuthi awukwazi ukubamba yonke lento. So there's so much families go through. And ezinye izinto ezidlula kuzona njengamanje kwi-country, I will say ezinye zazo, not zonke, but ezinye zimthalela yokuthi kunobaba ababe bashiye. Ezo ngisho. So it's not a small thing. And sometimes ukuthi sizehlise nje and go down mhlambe siyolungisa indaba. Khona umngane nami actually nginensizwe eziwu-3 noma ngeke ngizibelithela amagama azo, but iy'nkinga zabo ngoba ngithembe ngifika mina kwasho ukuthi mina sengiyi-right, yabo, and futhi bangibona sengi-right. Ngathola ukuthi lo ubaba wakhe wamlahla, and wamlahla-ke nakamkhulisanga nje, but ukhona ula eduze la eMaritzburg e-Ashdown. Bese kuthi lo munye akazi ukuthi ubaba kulaphi. Sahlala phansi lo wesithathu wena ama-anger issues. So kwasho ukuthi wagcina ehambile omuva lethu yana president ngahlala nabawu-2 ngasithi mina mfowethu, I think ukuthi we need to look for ubaba wakho ngoba uyazi ukuthi ulaphi, and I think you need to deal inhliziyo yakho. Senze i-deal ukuthi wena go. And nami njengoba ngangihamba ngiyofuna ubaba ngathi hayi bafuna sengizamile nayo indlela yami. So wena ula, so you just need to humble yourself. Wow. And ngambuza imibuzo, why ungafuni? Angibalele, but yazi ulana nomuntu uyazi ekhaya udlula lana kanjani. Ngathi mina that's a big one. So udlula lana, you don't know why edlula. Wena usekwathi why kufanele kuze kuye mina, have you tried wena ukuthi uye kuyena bese akureject akathi angifuni ukukhuluma nawe sibani angifuni. What no, ngathi na, can you try? Because right now kusama assumption ukuthi yabo, you don't know, maybe kwena uyasaba enye into engayicabanga mhlawumbe ubaba uyasaba ukubuya ngoba ucala sesikhule, mhlawumbe khona esiwenza kuyena ngoba si understand. Mhlawumbe uyasaba, akumu approach nje nicely. Do you know this guy? It took his kashana and then he went. Do you understand? Uyakholwa lo mfethu wahamba wakhuluma nobaba wakhe. And they fine. What, no, I don't want anything from you. Ubaba usamove on nempilo yakhe. No, I don't want anything from you. But bengifuna sazane ngikhethe no hayi ngikhona. But don't worry, bengifuna nje lokho. Then lo wesibili wasizwa omunye wabafethu engimaziyo oyi-lawyer. Ngoba funa ngizama ukuthi ngingavezi. Hayi khona. Lo wathola ukuthi ubaba wakhe is very big la. Is big. Mfethu uma akwahamba oshada uhamba naye, but wamthola ubaba wakhe lo. The painful thing about lona ke wathi ubaba please ngicela ungilimazeli umuzi wami. Yabona, you know, no walimala kakhulu wathi ngicela ungilimazeli umuzi wami, so nginomndeni nayo yonke into. And wasethi, and futhi position akuyona, it's massive, it's got so much influence. So guy ufuna ukumsiza ukuthi ashintshe isibongo, kodwa akafuni ukuthi abe ingxenye yakhe
because so much gonna be, Ish. you know. So lona-ke omane wacikeka umngane wami lo wadinwa kakhulu ukuthi i-anger yavuka kakhulu ukuthi semtholile and akafuna ukuthi am-accepte. Ngamtshela ngathi yazi mfethu, I think ezinye zezinto empilweni first understand ukuthi ngiyamuzwa ubaba wakho. I don't think mhlambe nokuthi inkosikazi lana uyazi. No kuyavela ukuthi So akazi. uyabona ukuthi these are ama-dynamic akhona empilweni ukuthi engicabanga ukuthi uma sishada futhi as well funa sibe open, sibe namaqiniso hayi la ngiphuma khona. Kunengane mhlawumbe inokwenza one day vele. Yeah, no, true. Angisho ukuthi ngiyoyifuna or whatever, but I'm just saying ukuthi mawuda uyazi, angiyazi sahlangana noSiphecelengwane kwenzeka lo nto. Ukuze mase kwenzeka lento, yabo kube into elindelekile. So walimala kanje kuyimanje lo this guy is damaged. Sure. Is damaged. And but into engayisho nakhona lapho ukuthi imndeni nje mfethu mawukuthi uyazi usushadile usicama ukuthatha. Yiba open kulo muntu ozohlangana ukuthi nginayo ingane, nginazi ingane or something happened. Mesicela nabo mama ukuthi mase utsheliwe khumbula ukuthi kunesizwe sakhiwe la and nesakhiwayo uzama ukuthi akusize udine inhliziyo yakho ukuthi ngoba uzozongena lo muntu sekutshelile phela yabo. Yeah, so because that was a big thing for umngane wami yabo. So kuyimanje there is that thing, but it's very important ukuthi njengoba ngichaza lento ukuthi when you take a decision ukuthi uyahamba, whatever kwenzekile between wena nopartner wakho cabangela lo muntu lo, because akazange enze choice ukuthi ezele emhlabeni and it affect yena kuphela but it affect a generation, affect the community because I know few guys abahamba bahlupha emphakathini, bahlupha emphakathini, baba ne-anger toward, ngakuthola ukuthi nebone umndeni uhamba nengane abe ne-anger, babantshontshele be-damage izinto because bane-anger. So abantu ba-reacta ngendlela ezingafani. Abanye baphinde yona lento yenza ubaba futhi, you know. Yeah, and kushode ngikhuluma nomunye ethi mina awuphuzi mfethu, awukwazi ukuphuza. Ngithi mina hayi ukuthi ngiyasiphakamisa njengomuntu okhwela emakhaya, angiyazi i-taste yatshwala, ngizokuthoba yababa bombi, ngiyabazi iphunga lakhona. Awukwazi ukuthatha. Ngithi no, but why? Ngithi mina one of the reason, there's two reasons engingaphuzi. Eyokuqala ukuthi ngikhwele emakhaya, abantu ade bephuza utshwala emakhaya, omkhulu nomalume, futhi omalume nabo babephuza bodwa kwakuwomkhulu abantu abadala. So futhi wawungathunywa utshwala moyingane. So sange sibe exposed etshwaleni. Then two, uma isitheme sesimthola kanti naye eselahlekile ngoba esephuza kakhulu, ngaba ne-anger, ngabuzonda kanjalo utshwala. Akekho futhi esiswini sikama nakuba ophuzayo. Wow. So so into enjengalezo nje ukuthi omunye uthola ukuthi mhlambe kube bazanga adlule isimo njengoba mhlawumbe ngabe nami ngiyabukho just to deal with izinto. So igrace nikaNkulunkulu, abanye benza njalo, thatha utshwala, omunye idakamizwa, omunye azihenge ngoba iyasikhava mfethu. Manje into engihlekisayo njengoba ukhuluma, ngikhumbula omunye uthisha mfethu e-high school engisasikhumbula isibongo sakhe. Uthi kuthina, yabona mangafika umuntu la ne-order ngithi ngicela amakhehla u-10, uthola ukuthi mangithi ngiyaqalaza awekho amakhehla u-10, ngalanda abafana abawu-10 abasebancane ngibavalele erumini, ngibanikeza imboza nesikhathi bese ngithi hayi 10 days from now uzobe sekhwehlela imboza yakhwehlelisana ubeza uzolanda amakhehla. Ayimboza kwakwaziwa nje imboza omkhulu. No mfethu, siyabonga Nzimande. Ngizocela siyikhathe le segment manje sidlulele kwenye mfethu because it's quite loaded mfethu izinto oyishare. Singenza i-series mfethu. No. Singenza i-series. We are on it. And this izoba nje part 1 kube no part 2 no part 3 because ngizofuna nje sishaye kanje. Yazi ngifuna before si conclude le ngifuna ukukhuluma ngenye into futhi. I remember this one time ngisemsakazweni. It's quite interesting. It's still with Ukhozi FM. And then kufika umunye ubaba uyangifonela uthi unengane ena-11 komunye umuzi mfethu akaza ayovela, yabo. And ubaba I think that was 5 years ago. Usenomuzi omunye, useshadile. Yes, une family nje kodwa unenye ingane ngale. Unenye ingane. Usefika kumina mfethu uthi yazi
nginengane yami ewumfana lapha ena-11 years angazi ngenze njani yabo sengisaba nokuyovela mhlawumbe bazongireject yabo Sure. mfethu 5 years ago ngiyazi ukuthi ngikhuluma nomuntu esekhulile yabo Sure. and then my advice was baba ngcono bakureject Yeah. ngcono bakubize ngamagama ukuthi uthathe 11 years but Yeah. uqhubeke uyovela khona Yeah. yabo and we spoke mfethu ubaba wayirespect into engiyishoyo believe it or not mfethu ngamtshela ukuthi mongahamba nefamily nabantu abahloniphekile kulowo muzi lo Yeah. bazonamukela Mm. yabo futhi ngisho ngathiwa banithuka esangweni but still sekuzokwazeka ukuthi ukhona ufikile Yeah. yabo ngitsho ukuthi a month later mfethu ngithola isithombe ku-WhatsApp ngibona Sure. ubaba uhleli ume nendodana yakhe ena-11 years Man. man kuzo zonke izinto Beautiful. engeke ngazenza mfethu ngikhuluma ey'ndaweni ey'hlukahlukene I think that was the most fulfilling one Yeah. mhlasimpe sesigoqa lana Yeah. kuzo zonke izinto esingazenza mfethu namaphutha ethu mfethu anjani Yeah. into ebuhlungu kunazo zonke esingayenza ukuphika umuntu mfethu yabo Yeah. lento leyo Yeah. ngcono bakubize ngenja mfethu esangweni ukuthi wena wahlala Yeah. 20 years ungaziwa Yeah. kodwa mfethu ufike mfethu uzosho ukuthi Yeah. mhlasimpe angifune lutho kwenu but ngizosho ukuthi yimi lo Yes. ngiwenzile amaphutha Ngizoyithula. ngizoyithula yabo nje Yeah. I think mfethu kuwo wonke amaphutha esingawenza mfethu Yeah. ngisho ngathiwa mfethu awusebenzi mfethu hambe uyovela mfethu Yeah. yabo lento leyo you know Yabo lento eshoyo inkulu kakhulu mfethu ngoba yazi ngeke ngibuke lama-show lawa abantu le ngabuya kuyona nami yakhumbula ekhaya khumbula ekhaya yeah musubona sekuhlangana ingane nomzali Mm. the first thing ingane ishoyo ukuthi baba obaba why Mm. so especially say mina kube ngamthola ubaba Mm. uthi musumtholile mase ubuza umbuzo othi but why wongangifunda Yeah. so ayike into ebalulekile nje ukuthi uyingane kwazi ukuthi yazi uzamile ukungifunda Yeah. Ish. because yabona mawuzothola ukuthi ngize ngakhula kodwa akazamanga Yeah. Yeah. kuyalimaza Yeah. so it's exactly ngalalo isho ukuthi at least hamba ufike uxoshweke ujaho ngezagile na Yeah. ukuthi uqhale ngezinja Yeah. ingane iyothola lokho ukuthi Yeah. ubaba Yeah. wafika Yeah. shuthi kahle kahle he tried Yeah. so mase uyayibona ukuthi impi ilaphi Mm. isemndenini Mm. yabo isemndenini Mm. lento so amadoda nje awaphume mawukuthi ushadile njengamanje isikhathi lesi sokuthi ngoba sizama ukulungisa izwe la Ikakhulu. sizama ukulungisa isizwe and sikhulume namakhosikazi ethu mawukuthi Yeah. awakashadi lungise ukuthi mosuya khona emshadweni ufike nje uyiphethe zonke iy'ncwadi zakho ziphelele Mm. because okubalulekile ukuthi akithi ebuhlungu njengokuphikwa Mm. because nawe awuzilethanga le emhlabeni Yeah. and that when ingane mekuyaphika awufuni mekuyazi ngathi iphikiwe iyagula kakhulu and ngisengakhuluma nje nomunye ngitshela ukuthi mina angimfuni kabi mina ubaba ngoba wangiphika kodwa muthi uyayibheka ingane ukuthi isithombe sakhe lo muntu mithi yaxoxela Yeah. usibani manje babakho Yeah. bodwa uma ubona ukuthi eish yabo and kubuhlungu Ish. kubuhlungu mfethu Yeah. ukuphikwa Imfethu. yabona nje ngibuka nje ingane zami enginazo abafana yabona komede Yeah. ngeke ngizimagine ukuthi kodwa ngingayishiya kanjani lento efana nami kanje Yo. yabo so into enjengalezo ukuthi ukuthi siyasiphuthisela bafethu Yeah, yabo yeah. siyaziphuthisela kakhulu and there's something ekukhuliseni ingane Yeah, yakho yeah. angikwazi ukuyichaza Yeah. angikwazi ukuyichaza because it's not about ukuletha amaswiti Yeah. kunobaba abaletha amaswiti Yeah. abathenga ama-uniform lezo zinto anybody can do this nama-organization akwazi ukufunda Yeah. lezo zinto ukuthi Yeah. ingane zithole iy'cathulo zithole Yeah. ingubo Yeah. ingane ayidingi lokho badinga i-presence yakho Yeah. you know yabo I-affirmation. yes Yabona musuthi usesizothi yabona uyindoda mfana. Yeah. I don't think Yabona, fuels them like crazy, especially since we're raising boys. you know? kufana nokuthi izothi baba ngiyakuthanda Yeah. yabona nje kanti ngibuka manje Yeah. ngifika kade likhemezela lina Yeah. kwagijima ngithi 7 no 3 Mm. gijima nge-under bamemeza baba bafe mangikotela angiphethe lutho Yes, it is powerful. ngaguqa phansi ngamadolo That's and I powerful. hug them do you know Yeah. every time Yeah. mengifika benza kanjalo Yeah. kwele kufika inyembezi Yeah. because ngangifisa lento le I hear you. so I think for me that's part of healing I sengisho hear you. ukuthi abo lento leyo njengabantu besilisa Mm. we missing that thing Yeah. and you are missing that ukuthi uzingane kumemeza baba Mm. or uthi noma unakile mhlawumbe uthi umama ubungazi ukuthi ngizofisana nobabili esitolo yazi nje Mm. uyisimemeza khona esitolo baba
abe igijimiza kuwena wonke umuntu abheka hawu ikubamba ingane. Yeah. So those kind of things, you know, Yeah. like Ayichazeki we are lezo missing zinto those lezo. things, and Sure. more la ukhona you are missing. And ukuba segamini mina angizange ngibe good emakhaya, umuntu wendlama ngicula amakhwaya lawa namacula amshado esikoleni. Akekho nomuntu ozofika ezongibuka. Ngangilida indlama emphakathini ngaziwa ngithiwa igquso lendawo umfana kaNzimande ongekho uNzimande lapha. Lezo ngisho. So ngiye ngithi mengibheme ngoba umfana wami esikoleni idlala engazi izofika kunekhwela lethu esilaziyo sobathathu ngishaya ikhwela ngimbona eqalaza ethi mase eshayisa luthathi. Hayi lapho There's useyazi something yabo enganeni ubona imani kuba ngazi ukuthi isumakhantini ke manje mekudlala icricket isibaphethe bonke because ubaba usefikile, and there's something esincitshe ingane zethu, is something esinikeza futhi ingane zethu mesiba khona. So yeah. No mfethu, thank you so much for that. Ngizofisa nje because we are cutting this one. Sizoza no part 2. I think we're going to do part 2 no part 3. Yes. Sihlale nje nayo. But Nzimande mfethu, Ngiyabonga ngiyabonga mfethu. And of course abantu mfethu baqhubeke babuke lapha ba subscribe ba like because isanenye ingxoxo nayo uNzimande la. Ningakhathazeki nje, we are ending this one sisazoqhubeka. Akona stop Pause. Safuna ukuphuza amanzi. Sibe swabama nje manje. Sibamba amanzi. Hayi siyabonga. Siyabonga kakhulu.